ngibingelele kumphakathi waseNingizimu Afrika, ngibingelele okukhethekileyo abalandeli bomculo kwaMaskandi, ngibingelele abaculi, ngibingelele nawo bonke nje abantu abanengxenye abayidlalayo kuMaskandi Music esaziyo ukuthi umculo uhamba phambili eSouth Africa. Singakusho singananazi ukuthi siyaqhenya kakhulu ngegalelo esibe nalo ekutheni umculo kwaMaskandi uthuthuke ufike izinga. Ake ngiqale ngokuzethula ngoba kungenzeka ukuthi abaningi bokukhakha uMaskandi ayike siyazana bafowethu ngoba sisebenza sonke, kodwa-ke mhlambe kuzoba khona abantu abangezobona lwazi ukuthi ngubani okwabani. Igama lami ngumlamulo waNcele, ngisuka le Msonozi Gold of Pietermaritzburg, KwaZulu-Natal. Umuntu ube nethuba elinqayizi vele lokusungula nokuqondisa nokuphumelelisa uhlelo oluthiwa ngamaNtshontsho kaMaskandi Music. AmaNtshontsho kaMaskandi asungulwe ngo-2012 ngokubambisana nama-stakeholders abalulekile, ikakhulukazi uKhozi FM, umsakazo omkhulu eSouth Africa, nawuwona udlala indima enkulu ekutheni uMaskandi ifinyelele endlebeni zabantu. Sabamthanda kahle kakhulu ne-SABC, sabamthanda kahle kakhulu nohulumeni waseNingizimu Afrika, ikakhulukazi uhulumeni waKwaZulu-Natal uwona owasixhasa wafaka isikhulu isandla ukuthi ama-Drone abe khona. Ngisakhuluma-ke nabamaphephandaba, Ilanga Newspaper, Isolezwe nabanye. Njengoba ngiqhamuka kahle lapho umculo waMaskandi usezingeni esasiyifisela wona, ngoba masisungula amantshontsho enye yenhloso zethu ukuthi uMaskandi ufike lawo khona ekutheni abantu bawubona mkhulu, ngoba kade sawubona uMaskandi, kodwa-ke ukubona kwabantu ngekufika kanye thina sabona kusele. Kodwa-ke siyathokoza ukuthi esasihlosile nasesikusophile ngokuthi senze amantshontsho kaMaskandi Awards ugcine kufezekile, ngoba akekho umuntu ongazi njengamanje eSouth Africa uMaskandi uwona oluqhuqhe phambili. Senesikhashana ngingekho ngingavelanga, kodwa-ke angikaze ngiyeke ukusebenza kakheni kaMaskandi. Ngalesikhathi amantshontsho esamile ngisebenze kakhulu nabaculi abahlukene. Mina ngiyenza imicimbi eminye e-private ne-public, ngifaka isandla kulowo mcimbi ngenhloso njalo ukuqhubeka kagcine khona ekutheni isikwazi ufake isandla ukuthena umculo kaMaskandi ufike, ngoba siyakholelwa kuwona. Isizathu-ke sale statement engisenzayo namhlanje, sizama-ke ukuqondisa nokuzoletha incazelo ngesigameko esenzeke ngempela siphuma kuyona. Lapho-ke ema-Afrika abalandeli bakaMaskandi baculi kwenzeka iphutha. Kuyaye kuthiwe-ke isizwe esihle sesithi alikho isoka lingenasithi. Kube nokukhuluma okunobudedengu obenzekile ngasehlangothini lwami. Amanqoko bakwethu, bengenza amanqoko, futhi amanqoko bengiwenza ngingabona ukuthi ngiyaphuma noma ngiyaqoshwa. Amanqoko nje lawa abengahlose kona igama lamuntu, abengahlose kona igama loMaskandi Music, abengahlose kona igama lamantshontsho kaMaskandi Award, abengahlose kona amagama abaculi abathintekile engizowasho khona manje. Okubalulekile ukuthi ngichaze mhlambe ukuthi yini le ngilungisayo emantshontshweni noma kumantshontsho kaMaskandi Music Awards. Akukho kwenzelela, akukho ukuchema, uqinisekisa ukuthi ukuchema akukho. Masiwaqala amantshontsho kaMaskandi Awards sabona kubalulekile ukuthi ikakhulukazi imikhakha evotelwayo, imiphumela yakhona nokubalwa kwezibalo kungenziwa yimi, kungenziwa ithimba lamantshontsho, kwenziwa abantu abazimele ukugene ngeqe. Engesilungu kuyathiwa ama-auditors. Ama-auditor iwona amukela amavoti esuka enkampanini esuke mhlambe kuyona evodwa ngayo. Ama-auditor iwona abalayo amavoti, iwona aqinisekisa ukuthi yaphuma abantu abafanele, iwona futhi ahlanganisa izibalo, iwona futhi egcineni asinikezayo ukuthi kumele. Lokhu-ke ngikhuluma ngoba kusukela kuqala ngo-2012 bekwenze kanjalo kuze kube sekugcineni, ngoba sagcina kwanoMantshontsho 2018. Engingakusho ngananazi ukuthi njengoba sengishilo, akukho ukuchema, akukho ukwenzelela, akekho umuntu owafika kuthina njengabasunguli nabahleli bamantshontsho wasitshela ukuthi kufanele kuwine ubani noma kuphumelele ubani, ngoba intuba yalokho ibingekho. Emkhakheni ebivotelwa iy'namba ezikhulumayo. Kwenzekile-ke ngeminyaka edlulile kwakhona okukhulu ukukhuluma nokuxoxisana nemibono, eminye yemibono egcina seyamahlaya, njengokuthi nje ngempelasonto
ngenze ingxoxo la ngempela bafowethu ingxoxo lokuthi ngithi umlabulo lo waboseko laboshosho lo bazomthenjela ngaphondo lenkulumo ke bafowethu iyiphutha kumina ibe ubudedengu engifisa ukuxolisa nokuqondisa ngomhlaba wakulani inxoko lami leli ngithi lobudedengu bengincokola ngento ekuhleze ngixolwa ikakhulukazi phakathi kwami noma engixokola sincokola ingasese futhi bebekhona abanye abantu bengingekho esimeni sokuthi le biyaqoqwa futhi lento beyaqonde ukuthi beyohlaba bekuyimanxoko nje bephakathi kwami nakade ngixokola ayikho into kuleya nxoko lami ehambisana nokuthi into ekhona into engekho niyazi ke balali bamaskani ukuthi yajijelwana la komaskani lamazwi angashila nomnikazi wawo enimazi ukuthi ubani ebengifisa ukuqondisa ke nokuthi ngilani nginibuyise ehlane esenizithola nikulona ngenxa yobudedengu bami ngiyavuma ke balali bamaskani ngiyavuma abatholi ngiyavuma bona wonke uthintekile ukuthi kube yiphutha engixolisayo ngiyacela ukuxola kodwa futhi kubalekile ukuthi uxolo ngiliqondise kubantu ababili abathintekayo kuyabili okokuqala ukuthi ngichaze ukuthi uphuzana uFowampo umloli ohamba phambili kumaskando namagalelo angiyephikiso ngiyazi ukuthi le vinto enze ukuthi imthinte futhi imthinte ngendlela ezomntumazi isikole sakwena ke wakhuba ukuthi cha yobe amantshontsho amaskandi awards lawo unawo wawaphumelela ngokweqiniso ukuthandwa nokulandelwa abalandeli bakho esibaziyo ngoba siyawazi ama-donation so ke balekile ukuthi ngiqondise kuwe lenkulumo ukuze nawe ungazitholi sowusehlane lokungabaza ukuthi ungabaza amandla akhe siwaziyo ungabaza ukuphumela kwakhe sikwaziyo baleke ukuthi ngiqondise kuwe ngithike okay ingxenye yenxoko ithinte omunye umculi kaMaskandi umthandeni kaMelisho SK naye isazi namagalelo akakanani kuMaskandi leya nkulumo yokuthi wabanjwa ngophondo ayikho inamba zazikhulumela sizofaka ilink la ezoveza ukuthi inamba zama kanjani efinance nemininingwane yakhona efinance nemininingwane sayithumela kubaculi ngibala kuye yena umfowabo Maqele ngibala kuye futhi umfowabo Mawasinawo bonke abanye abaculi esabathumelela ukuze babone ukuthi ufodwa ngeqiniso akuzogcina ngale video nangale class zikhona vele inhlelo zokuthi kube nengxoxo zokulungisa lesi simo nokusicorrecta kubantu abathintekayo ikakhulukazi yena uKhuzani Mfokakhuba ngoba amanxoko uyena uthinteke kakhulu ngoba kuba ngathi imisebenzi yakhe namandla akhe ayajivazela yebo lesigameko sesenzekile siyathemba ukuthi ngale ncazelo nokunye okuyimizamo esokwenza ukubuyisa ukuthembeka kubantu ukubuyisa ukukholelwa kubantu abalandi kakhulukazi abalandeli kuzoba nawo umthelela ukuthi sibuye siqhubeke ngoba zisekhona inhlelo zokuqhubeka nomantshonto senze lokhu esikwazi lokwenza ngaphambili okufukula lokuthuthukisa ngoba ngesingami nje ngisalindile ukubona into efana namantshonto ngoba yabathinta kakhulu abaculi yabathinta kakhulu abalandeli yadlala inkulu indima ukuthi umkhakha kaMaskandi ufuleke ube la ukhona ngehamatu bonke abaculi abake baphumelela emkhakheni evotelwayo baphumelele ngoba bevotelwe ngabalandeli babo ngifayelisa ngokuthi xolise kakhulu ubona bonke abantu abathintekayo kakhulukazi abaculi umculo kaMaskandi bonke abaningi babesazanayo nabo esikhulumayo nabo uma benemibuzo noma benefuna incazelo ngivulelekile bafowethu nani niyakwazi lo ngiye kubalandeli bamaskandi esaziyo ukuthi umculo kaMaskandi nje ngenxa esupport nothando lwabo ukuthi nakhona
ukukhuluma kwami kabi ngithi yobe ushayisekile sibe nesinhloso ukukhanda ukudideka nokungabaza.